There's a music in the Kamugi ghosting. I'm so story. Inkinga yakho uthanda upepereza. Hayibo, kulolendlela mengixolela uma inkinga yakho uthanda Upepereza. akabasele kanwe Joseph. Ay, paradise. Escape from. Bemele ule live awukhuma. Hello, Mapen. Caspi. Mapen. To help sleeves. Uthini wena? Thiwani la? Umuntu mama uzofana naye masomdala ongale asekhaya. Eh? Umuntu mama uzofana naye ongale asekhaya. Lingana naye state height yakhe. Lesekhaya khona ngokubhaleka. Washona elingana nathi cabanga. Manje ngiyabuka nabo njengoba ngingakhulu ngempela nami uzoshona ngilokho. Gogo mfushane. Wakho kwalapha mfushane. Gogo paradise. Gogo paradise. Thank you so much. Lapho bese mina ngiyowenza story ngikade bese ngisisha kuthiwa lesi ngesabonakala lesi. Uyangibona nje la. Usho ukuthi sombe sisho noma ufuna wenzani? Kwenza ngiyo. Uthangifana mkhulu. Hayi bokenza usho mina bangishuthe sisho bethena bangathandi. Habe. Kanti imali yabali ababeshutha ngayo. Uyacela nje ukuthi bakushuthe esisho makhulu. Bakushuthe. Hawu lesa first thing angikhamse ngathi ngiphara. Ngifake skip esibomvu angitshele. Abamanga nje mina. Shutha wahlangana no wrong. Wathini? Isithombe ngicela ukuthi Mina lo yasisi ngabe ngiyashihlambe engadlela ku TikTok. Yabo kutshela ngathi nje ngiqhamuka ngathi ngicela ukushuthi isithombe esisha. Lesi angisithandi. nami ngasho kusama Maqhayi ngila ngizela phezulu abantu ekhathi bami. ngizokwenza isifile ekhathi esisha but ngicela Kamnandi nje ngayihlekela. but ngicela emnyama ngemuva. Asinayo. Asinayo but siyathepha senze yonke into. Lesama sinayo. Saqala sangihlupha kodwa sasingathephi. Yenza yonke into le. Yebo. Siyaluku sengene lapha kuma credit. Yonke into iyasenza gift isitshela card sami iyasenza ngakhuluma nabo. Manje into emnyama bese. Izokwenza cha. Tatazela kimi. Ngike sisho bodwa samsisho ngaze samseni umfunda sengawathi. Idea yesibili. When sangifuna leshishaya. awuhambe mhleke ngicela Serious sekwabhoka ngicela ukwenze mhle zalela ngifuna serious la. Ngifuna ukwenza Buka paradise. Ulindani lo mfana. hayi yavungezwa wena. Lesisala nje. una baliki Sikhuluma ngoli. Uyathi sikhuluma passport. Ushutha ngiyithanda. Uhlezi uphethele. Mina ngithanda indaba uthi 1 ngithi 10. Ngishesha ka. Mama. Kodwa classini. Classini. nginawo Yayibona Wenza lo pen waphela ngibhala ngale lo pen. Yahlupha nini? Yazi ima ungena ke ngena gogo ukuthi ngicela ubook how to book No, yakhona lapho. Bukela lo pen. hayi ba mina ngakupha online ngiyolanda i-ID ngiyolanda i-ID Ngicela ungibuyisele ipeni ngiyabhala ngale pen. nifake ephaketheni nawe Yo. ipeni kulini Ngiyabhala kuba ukubeka nje phansi ngithathe. Imali abona nje impezi. uyachomi Usenamali manje. Yima ngichazela phela. Singasikhathini ke? Yini? Singasikhathini. So nyuka mhlawumbe ngo10 past. Lapha mfethu ukuzobona umsebenzi. Lapha mfethu Unity and unity. lapha mfethu ukisystem already. I own it. Flash of the sun. Flash of the sky. Zininzi izinto zami. Let us make I was on qiniwe lapho church inuka. Let us all unite and celebrate together. Sunday Erigo wrote stand up and released it on the 25th of October Mina ngithi 2019 as a vele single. ukhona The song tells the kusystem. story of her Bayakwazi escape from Oba. slavery Kahoma to vele. help many slaves Kuzokuyenza ukushaya isithombe to shaya find isithupha. freedom. Emva lokho bhaka not Also, initial zakho the emva song lokho served the ngikho kind ngicela of uzofika nini because leading others towards a new home. The style is called gospel. passport. Okay. Angiyonto eningi. If I'm performing this song, I'm telling a story for leadership, sacrifice, 600. and moving to oppression
towards freedom and unity. Moving to oppression to moving from oppression towards freedom and unity. Kishilo nje. Ngabulo yini nje? Uthi ngehlupha loqulayo. Ya dance. Ubakhula. Ngingando Shakira. Ngabe uyapractice? Awungeke wena ngithi impilo yami le. Ngithi siwa yena usale ungikhuleka ngesona ngasizohlanjeka leligazi leli. No. Sorry. Love is peace, but sometimes it makes me cry. Love is sure, love is sure, love is peace, but sometimes it makes me cry. Love is peace, love is joy, but sometimes it makes me cry. Love is sure, love is Gender-based. Yes, GBV le thing. ngicela ungidlalele ngicela ukusiphazamisa sisi wami. Yini vele uThembeka? Yini engigqokile into yesikole? Yeah, ngathembeka. Hawu, Thembeka yini ngo? Nophasha ogqokile yini? Yinaki. Ungiphenya phambi enze njani Linda nje ungiphenya? Ngisinogogo lesikele. Hawu. Awukahle ngisadlala. You can play Linda. Ubona mina ngiyathanda amagqoko amavakashi. Into mele ihambisana nephana into eculayo. Mina ngislave. Asike slave for my crops, asike slave isijama. Kumele ngijoje. Okay, you can play any. Who is this? Advertising small business. Yes, you can. Okay. You see this? Yeah. Uyapusha azame manje konzobona. Kodwa nje ukwazile ukusuka la, ungakwazi usuka. We, awuna masondo lona mfethu. Awukuphena mina gogo. Awuna masondo, angazi into ngakho magogo lo. Noma unless ke maye ufuna ukuthi aye phezulu lapha abone le performance esikhuluma ngayo, yabo? She must stop bullying you girl. Hayi uThembe kunje usuke edlala kokunye but akaboni nomuntu esesilas noma engusililas but angithatha ngaleyo ndlela
Kona nje unjalo akaboni noma into yabo ngiyacana imxolele bandla. Kuhle ngoba avelanga utshele sezonelisa nabantu. But ubonile ukuthi senze ivideo and yo. Yazi ngibhale phansi la mpahla. Check le file la. Usina sicwala ngami? Bengicabanga enye option yabo Okay. cause abana piano phana so ngizonza instrumental. Iyona le? Yes. Yebo, mana. But bengizengaqedi. Linje yacompose, bukani. Bukani. Shothi sungayikhipha ke ngeke. Yeah, yabo nje. Ngithabo this is C. C make the C. What is make the C? Oh. Now make the C. Ngithabo C F lo. Uchilo yabo. Okay. Dance yabo. Pinda this same thing lana and then this is C and C. Yabo. Yabo. This is not a dress, guys. And then Ingone, skate. Sengikhombise kahle. Bringing home. Hip hop noma. Ithini khona sakhona mhlambe ngizokhumbula. Mina ngizothi so I'm gonna stand up, take my people with me. Together we are going to a brand new home. Far across the river, can you hear freedom calling? Calling me to answer and keep on keeping on. Do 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 do. And I know what's around out there might be high, so that's 'cause I'm alone and I just might fail, but Lord knows I tried. Freedom is coming. No, I don't think it galas. Yazi wangeni nonkasi kuphelile ngami. Wangeni nonkasi kuphelile ngami mina ulandelayo. Wani? Uphakathi. Ngisho ukuthi kwaphuma yena phela vele ngene mina. Ngiyabuya. Ngisenkingeni enkulu. Hayi mina ngazi. Ithi ngavela ngaphandle umshado namalo. Ngiyabonga. Ngithe nje ngicongitshela masiyothenga ukudla wabantu uthanda la. Ngihambe Africa ngihamba ngami. Ngiyabonga. Inhliziyo ishaya mola. Akhaleni lutho nje. Azonke awukho serious Ngihambile ukulamba. wena ungamekhaphile uzoba Bisela mina nje practically ungenze makeup Ubeza bisela kwakho nje semester yazi usila semester uzokwazi nje noma ngama props mfethu ngene stage une semester nje uzonke uphansi nje uthile kamanzi abandayo hayi yebo khuluma Thembeka cha ngempela serious last semester ayibomfethu last semester uzokwenza Qala zonke kwenza Sophia Town wabona be makeup Sophia Town Sophia cha ngikhuluma nge-practical exam mina kahle wena English kwasola ngesikhathi uzokwazi nje last exam waye phezulu ubona kahle ukuthi kwakuyizina nje izinto ezihlezi vele ziyinjena lezi zithile ngamanzi abandayo upheleke abantu abanye
Vele nje vele nguyena nje bese kumandaba ephela. Sunganele? Unomanga wena. Educate people about religion and values. Spread stories for Bible lives of saints, use school for moral and spiritual instruction. Type of plays they played: Bible stories, creation, Noah Ark, the performance space they started inside church, later moved outdoors to town squares and marketplaces. Actors were by priests inside church. No professional actors. Community members played roles. Costume was simple, often used for church symbolic clothing. Stagecraft, elephants used to visible tops, stages, areas, and special effects. Which basic methods Oh, man, Happy New Year! Happy Christmas, my dear. Next year! Oh, shame. Sempe kuyiselani konyam sempe kafunanga Ngokunini kancane nyembe kancane kuyiselani konyam Ebo sona plastic ona Yisa on nginzuza mina baby. Ahlangana khona mageng Yisa on nje mfethu mina. Ngabele ngabona Now on to country. Yebo ngiyabizwa Bayo With love and kisses. Open. Holy Rose, they must turn them in the best possible words. Black Friday, a combo, a drink. You can come with people. Abanje la ngawo okay yabona nje ukuthi Yini ke nje? angeke athenge nje. Usandele awumanga. Ngishilo mningi. Awusifuna snapper? Manje from Queen asisinawo. Zokuza nawe. Abo, bathi umbona ngibindi uzobiza amanzi la ngizowaphuza. Uyangibona ukuthi ngiyabili ngizothatha amanzi siwabiza kuqala. Uzotholani? Yazi umuntu ufuza ngabe uyaphasa mfethu. No, wacula mnandi, ucula futhi. Wacula kahle sesikhona. No, it's more like that.
ungazi uzophumela inobholo. Asazi ukuba sengane bonela mhlaba. Sawubona. Yebo. Ofelaphi. Uma agency sawubona. Usemsakazweni sawubona. Let's happen. Hello. When guys fight in like your dance. Forget about the boys. Forget about your dance. That's always guys. Oh, saya pun don't have. Ngiyadlala mngane wami uzongixoxela imibuzo. What's wrong? Ngiyadlala ugogo. Ngiyadlala. Hawu yebo. Kangabulala abantu mina. Hawu mina ngafela ubaba. Hawu. Isi wabulala ubaba sengiyamazi baba. Ithini imibuzo? Nonka. Babuzani. Wena ngababuzani. Basibuzeni. Okay, wena babuzeni. Wena ngabanga yo. Amagrikani guys. Ithiyetha yakudala neyamanje. Ithiyetha yakudala babe ekuthela okay ngiyabona. Eyamanje sebeyabona nalokho. Okay, yini? Sibonga wena baba. Ispekala lapho dlala Saturdays namudla. Ngikuba ifoni yakho qala. Uyavuma. Ifoni. Nonkazohamba Sathi all songs. Uthole bosathi all songs. Hebo uthi shoza ngibuza bonke Ey uyena vela ilona nje. Because uthi shenta bethu pizza. Yes, mina ngeke ngiphikiseke nje umbuzo wonke. Ngibuza izinto engahlangene. Hey, ngizwa nje ukuthi ngayazi. Babuza nanga stage. Oh my God, it's my God. My God, it's my God. Ungena nefoni la. Ngizojela nefoni. Yaphela nefoni. What is this? Woo! Thing's so nice. Do you know any Adele song? Adele or Beyonce or... Wait, I know this one song. How does it go again? Wait. Let me just see the key. Okay. Which song? You know, when the rain is Oh, yeah. I'm live. Oh my gosh. Okay. Wait, I thought you were going for your thing now. Yes, I am. We can do it fast.
Wait, what's it called? Make you feel my love. Make you Feel my love. My love. feel my love. Okay, cool. What key is it in? When the rain is blowing in your face. Okay, duet. No, but okay, no, you Okay, just sing. okay. You just sing. Okay. When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case, I could offer you a warm embrace to make you feel my love. Sorry, I It's can't. okay. When the evening shadows and the stars appear, Can you scroll? and there is no one there to dry your tears, I could hold you for a million years to make you feel my love. I like this part. Where are we? I know. Oh yeah, there. Sorry. I know you have a million mind ahead, but I would never do you wrong. Sorry, I'm fumbling. It's okay. I know that. Keep going. Yeah, it's my turn Okay, now. okay. Bye. Thank you. Hey, ma'am. Yangazi uma sengihlekwa nje ngiyingenela. Okay. Can I press my phone just here? Ngeke yenze lutho phone Tisha. Are you not going to use it? No, I'm not going to use it. Okay. Thank you. Send that here, okay? No, first going to ask you questions. I have to shift this one. Okay, Paradise. Morning. Good morning. Tell me how the theatres developed from the early stages of Greek and Roman to the theatres we now have. The difference between the old and the modern ones. Okay, so the old theaters, they didn't have the hall. They didn't have what? The hall, Okay. yes. And the performances were performed during evening because they want to use the natural lights. They're using the natural lights. Yes. And also, some equipments. No equipments, like microphones and the lights, like the lights that we have here. We didn't have those things. They were using natural lights. And also, Why are you here notes? these are not notes. Okay. Then put it here. Let's move. So they're using masks. They're using masks. Say, I'm serious. Very, very serious. So they were using masks to symbolize the character and also feeling the character. Yes. Yes. How does the backdrop develop? The background. The backdrop, the sound, the backdrop. How did that develop? Very sweet. Le nto lelapha kulilona ukuthi bayenza kanjani, bayidevelopha kanjani ihlala stage. Marketing. The curtains, isn't it? Those. The curtains,
the curtain that I use for behind the scenes. That back wall, they only same one. By develop branch. Okay, that back wall is used for the performers or the actors. Maybe to change the costumes, or maybe babeshicha scene. Umuntu uyakwazi ukuthi ahambe ayokuleyo way, so that the audience doesn't see him again. Did you get that? And then how did that develop? Thank you. At first it was just a wall, and how did it develop? Also now they are using curtains for that. So that's why it's developed now. Before they just used curtains, what did they do? No, before it was just a wall. And now they are using curtains. Okay. Tell me about in the Roman time. How did the actors get onto the stage? The Roman time. Without the audience seeing them. Oh, there was a line. They walk into the line so that their audience doesn't see them. What was that called? This line, I'm not too sure. There was a line. What's it called nowadays? This line is called Okay, pass. let's move on. Okay, how did the performances change from then until now? Okay, so the performances abanye on those performances, it was men only who were performing, not ladies. And they were exchanging the characters by using the certain costumes. Okay. Yes, and also the masks. Yes. How does it change to, when did it start changing to what we do now? I trained it in the 2000s. Saying how washing journey as it improves. Okay. So now people are using like other real props. People are using real props, and every trainer is now performing. It's in a girl and boy, and also the stages. As in they're performing out of nowhere. Now there are theaters, for example, Snaden Theater. You see? So yes. Go on and finish. Paradise, which production did you see? Drama. Which one? Humanity, Passport, There were two of them. Skinner, Then you say. I went to the first one. first one. Yes. Humanity. Yes. Okay, tell us about it. Okay, so one thing I've noticed there is that firstly, it's about working in unity, you know, and also trusting each other as a team. Because people over there, They call each other. they're drawing each other. So I think that's the first thing. And also, remember when it started, like ama-shows ajwayelekile abantu baqale kuma-waves at first, and laphaya bavele ba-appear bona with a straight line, Okay. yabo.
kwavele nje ngokwaphakama amakhethini sebemile, everyone was on stage, like first scene babe mewilo, which is njengoba shushe say it is unusual, just like other performances. Yes. Mr. Makwanazi, what was the story? Okay, the theme was based on, I think, poverty, firstly, and also apartheid, and also slavery, because they were slaves in the play, and freedom. Yes. I wasn't there, so I'm Yes, just and freedom. So you are teaching me because Yes. Okay. Tell Mr. Makwanazi what you thought of the sound and the lighting. Okay. You see, like I said, they're performing, but emva wabo bakhona iy'thombe as in mhlambe kwakubuya isithombe somfula, so you can see mhlambe yes ukuthi yabo kanjani basebenzisa ama-projector to tell a story while they are also doing i-dance leyo ababesuke beyenza and also ama-lights, because mase kusuka umuntu azophuma ama-lights mase ngena futhi siyakhanya futhi. Yes. What are you going to perform for us? I'm going to perform Stand Up by Sandhya Ori. Yeah. Yes. Sandhya Ori. Cynthia. Sandhya. Is it Cynthia or Cynthia? Doesn't matter. What's in the name? Can I have a backing track, please? Okay. Yes, please. Come in. Thank you. Tell me about your costume. Okay, this costume represents, well, it doesn't done, vintage, and also the character engiyidlalayo ikalusisinayo wayefusha, so slave. Cynthia. Yes, Cynthia. Okay, so you I am a slave, and Okay. also Okay, you are a slave. yes. Cynthia who's a slave. Okay. Who is leading people to a new home of future freedom. I'm telling which one? Find which backing track you Isn't that Harriet Tubman? Sishazi wena uyibhidisana lento. Yes. That one. Yes, that's one. So what's the paper about? No, You just still need it as a slave. yes. Okay. You can sit down, ma'am. I'm going to start it now. Okay. You ready? Yes, I'm okay. What's the audience ready and seated? I've been walking. Okay. My face into the sun. Weight on my shoulders. The bullet in my gun. It's okay. Oh, I got eyes in the back of my head. Just in case I have to run. Awuthi nto manje kufanele mfethu. Isonto lizothini? Umfundisi uzothini? Ngathi uthi hey, angazi Athi leli sonto lichathwana kulona. Bethatha la Oh, we better say it. No, kana muntu. Don't compare abantu. Ividiyo uzayithola ndasibuza. Yeah. Mina ngahile. Mase uthula hamba Engingabani? Ima.
Uzoyile endlini ngaba. Cha phela uzohambe kodwa overse. Ungeke. Ungathathi, sala kuthetha. Ngoti content nje. Oh yeah, sekuzokuthetha la. Kodwa guys, asizokuthetha bese la. Lapho ngimangaza Uzofuna ukuyiphinda. Uzoyenyusi uyithathile mangaka Sikukile nje. nanokuthi nje uyanyanyisa wena nje. How. Uzofuna ukuyiphinda. Ndawo Facebook. Angeke nje lo sisi. Ngena manje si Wephara ngomsebenzi ngami ukuzwana. ama difference between lo. Angazi indawo kudala. Between old ne old funa nje lokho. Between old theater no modern. Uyachaza nje lokho kuphela. Nangento yenzayo emva kwalokho. TV ingane encane TV I-modern theatre le yamanje ngisho lo yamanje. phela is-modern thing. Ngiyakwazi ukuhlula ukuchaza. Hayi bo ijombi yabuzwa shembali bekithi bazoyikhohlwa. Hawe mangithese nje kwathiwa ijomba. Mina ngishilo ngathi ngaya kuleyo kuqala. Sengiqedile ngomusic selizulu manje. Yeah, phela mina ama-comments ke la. Ubaya esibhedlela. Hayi bo usheshile ukuzama ukuyibulala. Uyibulalela nini? Uyabheda nje uyasidakela. Ubenzani? Cha usheshile ukufuna ukuyibulala. Uzofuna ukuyiphinda. Kuyadlula. Next week sebesaza. Uzodlula social media as a paradise. Kodwa mesimbone thina. Uyayibona yini? Ngithulani. Ayenzele endlini. Abayenza ngaphansi. Manje kuseni. Ujoyelana. Mina ngifuna engikezele kwebhale. Yodansa phela yodansa. Oh, usheshile. What is that so manje? Ngithi uzokuthetha phela uyena. Mase yes, ngisathi ngishima kuphoshe. Ngabasho cha. Uba ushadile la umlisa noma untombi. Ntombazane. Oh, girl. Uthi phela lo Facebook babayi saya sosini. Iqiniso but bathi ushadile. Esontweni. Ngithusa mina. Siyashada nabantu abasontayo. Shadangithini esiphuze. Zanele. Uzanele akuyona ingane. Uzanele akuyona ingane umantshi. La uzophuza kube khona Shintsha phambili. Careful guys. Khona semakhomenti. Basona bakwenze batshana kodwa vele sokusikhathi socathi laba bakwenze emini esontweni. Careful guys. Nanokuthi vele bakwenze indawo. Hello, I love you too. Nanokuthi lapho bethu bake bamthola umuntu owenzele yabo into uzoba senkingeni. Because manje Umuntu wanje bethu uzoba senkingeni. Why ukwenza ivideo abantu benzani lo? Yes mama benzani but uyiqala engakwazi ukuvula iqala bengakwazi ukuvulela iqala because why you post ku social media izinto abazenzayo Yakhathonke seliboza apha. Hayi kodwa ubabonile angithi abona kwayingole kanjani. Emsindelo ngaka ngengikwazi ukusuka. Sabale skip ngicela ukusula ibuza mbali. Wow. Angisho mina abantu abasematshoneni uzothi ngiyaxolisa bengingekho in my sober senses. Eqamba manga. Lo uyenze buka. Uchaza ukuthi uyazi. Now uyazi ukuthi umuntu odakiwe wazi yonke into.
Usuku awe. Hayi bakhona bona Jazzy. Lo info nje nkosana. Ayilo sondolero. Abaxoxa ngesontweni. No, not even a kiss, guys. Yazi wena umuntu bayaqabula ka Facebook. So me tsalo na me so ngempela so. Hayi mama. Abesontweni uyamesa ngisho ujolile esontweni akudlala. Uyaphambili. Sho nje kuthiwa ke nangu ku sisters. Jola nto manje imithi ngempela izothini ukuthi uma ngapha kweni phela kukho kunye ngapha kweni. ngoba Sesikole naba shi. Isikole lesinoma ngicabanga wena ufunda lapho. Hayi bekuyilana bafethu. Ila. Hayi mhle. Siswapho phela umphitherazile. Siswapho umphitherazile ngasisho njalo. hayi usiswapho bese Facebook wathi uyacela ukuthi bacela beyekele ukuposta ivideo ngoba usiswa kuze kwaze ukuthi usesibhedlela usiswa uposte Facebook yes Oh shit. hayi khona Baxoxa bazodabula kuthiwa nje yangayiphunja. ubenzani vele yena eziyodonisa nje ngathi bebexoxa ngathi bebehleli phansi bayixoxa bese basukuma because ngiyangibona ngathi basukuma bese sukuma bebeqeda nje. Baphinde baphinde. oh usukumela bese sukumela ukuyoqeda shuthi bebenza kabi behleli phansi Oh no, bebehleli phansi. bebehleli phansi Bebehleli phansi ucabanga shuthi akwenze Baxoxa ngevideo letrendayo. Shuthi lokhu uzana shuthi usise bengakwazi ukufenda. ngoba shuthi base basukuma kwase bathi eyotshengisa khona benza amavidiyo bebeka iBhayibheli manje baqolo bayenza guys to go isusi Bekhona iBhayibheli? cha phela sebeya edit abathatha iBhayibheli omunye uphethe iBhayibheli kanje omunye usegobile lo sethe akhona windi guys abantu sebeba edithisha ba edit khona la sebegijima khona benza yabona nje bayadatha guys abantu Manje sekaqala wonke umuntu ofake la uniform. Ngisonda khona benzoe ngime nje Kade ngisiphethe sifele charge. Ifenje live zona ngithi ngizofika la ngicharge. khona buye mzana bazivideo wathi ngapha mina ngafuna ufasobe esantweni sobathela umkhumba ukukhokhela abantu abasha Hayi ikinto Bethe youth. mina weselidefend isonto lami Utheni kuyouth? nokuthi kwenziwe nje esonto Musa livusenye into. Ungaqali ke. kuhlezi ugconda bawuthi nje kashembe Ususuqabana nje kamanje. Wayisho leyo. lenza lethembi lenza Singena apha emakhehlela washadeni it's okay. Kodwa ungasisi no. ngoJuly isikole sokudefenda. October siyadefenda. uJanuary siyadefenda. defend ichibi nathi nje ngiyike ngemuva Ichibi onike ma. ngiyike mina ngezezayo ukuthi ave ngijolana angisho bakhona nje abakwenzayo ukuthi ngoba bakashuthu ave ngijolana anifebi zayo niyafeba zayoni mina nijolana nodwa guys. ngiyasiguqela umuntu eshuya amashushu yasiguqela nto kwendoda yakhe niyafebisa awekho zayo ni too much hamba phambili Umuntu ukuyena guys. into emnandi ngisho ngaphakathi usindiso bayajola beshada ilokho hayi bonke Hayi bonke bakhona abajolayo kungashadi. hayi kodwa yona bakhona uthi yabuka ebusuku babheke inkonzo lutho bayajola Live yini lesikhuluma. Ngithi kubona papa yini bathi mana ngisalalela. Laleleni. Kwenzakalani lapha uNkulunkulu wabo ba? Kulona lesonto chibeni. Ujesu. Then amasiko
bawenza because kuyaqhatha ngeke ngishaya kuyaqhatha bese beyithobeni ngeke Bamba sango noma mbani. uNkulunkulu wakhona Hayi. habe